Hey baf, ngizobuyela kuwena mangiqeda lana. Yeah, okay, sure. As I was saying, I'm your father's lawyer. Awumeka. Bengithi mina sonke la izulu siyasizwa. Le eyokuthi uvele ubhavumule ngesingisi kumina yenza ingqondo ekubeni sonke isingisi izulu siyasizwa la. Okay, kungenzeka ke sibe nenkinga la kuleli weyinhlambe. Ayo, excuse me. My name is Tsapelo, aka King Taps, and I know how to speak Zulu. Nah, I mean, chicka. Hayi ke. Kuzwakala ngazukuthi ke nomfowethu izulu uyasizwa. Futhi izulu siyaphasa aqhubeka ngaso ke mfowethu. Oh, okay. Hayi ngibonge kakhulu bafowethu. Yeah, njengoba bengishilo ukuthi ngummeli kababa wenu, ngizokhuluma indaba zamafa. Kusho ukuthi ubaba wenu ke unishelele apartment esikuyo njengamanje. Kusho ukuthi kuhamba kanje. Mawuzothatha ukubheka ke. Shuthi nanga amaphepha achaza lokho. Thapelo una u20% kule apartment. Steve wena uona 40% wale apartment. Tinyako uno 20%. Bese kuthi wena Vusmos uno 20% now. Imake. Kwenzeka kanjani ukuthi mina ngindlalifa ngiyifirstborn kubaba ngithola u20% wendlu lo mfana lo athola u40% yena Mhlawumbe ngoba ngwasemshadweni mina ngeke ngisemshadweni. Oh, snap! Oh, what? Vusmos. Samahliphihliphi omndeni. Begcineni. Somndeni. Yeah, true that, my sister. And yazona Steve. Ngoba nakho wena wasemshadweni and thina abethu omawethu abashadanga. Akusho ukuthi thina silesi nawe. Ngiyaxolisa ngokubiza uMabeni ngama-side chick. Yo. Ubiza umabesi ngama-side chick. Yo, bro, they ain't cool, yo. Yeah, ikhanda lami ngibabiza ngama-side chick. Lalela Steve. Ezinye izinto okungcono ukuthi uyigcine kulelo khanda lakhe eligxambayo. Ngoba mawayikhipha ngomlomo kulolu ukuthi sizibuyisele ngaphakathi ngenqindi uyezwa? Davusmuzi. Kahle ngolaka. Somndeni. Lalelani bafethu, ngiyazile ukuthi siphume emakhaya angafani. Siphuma komama abangafani. Sinama personalities angafani and siyafana thina nama-chocolate ahlanganiswe ibhokisi ngoba nathi sihlanganiswe ilomusi. Oh, snap. What a dope analysis. Well, fana nale khekhe elibovu, eleplastic, elingathandi umuntu. Ngiyacela. Ngivumele ngibeke isandla. Sikwenze nje lokho. Anganisumndeni nje kusimuzi. Tinyako uxola kancane sisi khona nje okuncane bengisafuna sikhulume. Okay, ayikho inkinga. Manje ibhola niyalibuka? Nah. Nayilalela hip hop. Hayi angilaleli ke nje lokho. Opera music yona. Hayi. Manicabanga ningangiginqa ngenqindi. Okay, naku ngithula. Shuthi ngiyang-challenge wena boss. Hayi bokwenzakalani futhi manje?
Hayi, siyadlala sithestana amandla. Aye, akudlalwa kanjalo. Hawu. Sisiye bafana bami nangavuma. Kade ngincinde kuseni. Bengizomshaya. Kuzofunakala ngihamba. Sengitholele ne-agent ezosithengisela le apartment. Imani kanti siyawudayisa lo muzi. Nami bengingakwazi yazi lokho. Singawurentisa, sihlukaniselane ngemali. Kuzwakala ngathi beniplane ukumuva in namhlanje. Yeah. Cause nami ngeke ngisakwazi ukubuyela la engihlala khona cause ngikweleta i-rent ka 3 months. Nami impela ngithe ngisuke ehostela. Ngabatshela ukuthi sengiyohlala emhlanga. Ngeke uze kubukeke kahle impela mase sengibuya senginyobozela. Sengibuyela khona ehostela. Kuba ihlazo nje elimbi nje impela. Ngeke nje ngikwazi ukubuyela bengikhona. Well, as for me, I call my stepdad a nigga. Umfundisi. Oh. Ningahlala. Kodwa after 3 months kuzofunakala siwudayise noma siwurentise lo muzi. I-maintenance yakule ndawo iyabiza. Nisahamba njalo. Yeah, he gone. How we gonna sleep up in here? You know, it's a 2-bedroom apartment, 3 of us. Oh yeah. Yeah. Oh. Mhlambe yazi singenza njani? Singathola isigqoko, nephepha, nepeni sibhala amagama ethu. Siwafake esigqokweni. Bese siyakhetha igama kuyilona ezosala esigqokweni. Uyena umuntu ozolala la. Esofeni. Injani le? Yeah. Sounds like a great idea, yo. Yeah, ne? Or lalela. Okay. Sishayana. Uzohlulwa kube uyena olala kusofa. Ebisizela bakhetha ukuthi sishayane. Bekuzolishaya. Yabona bekuzonifonoza. Okay. No. Tinyeko. Yes. All right. Damn it. Uyazi mhlawumbe ukuba uvumile senze leyo kushayana. Ubuzowina. Hayi bungeke wini. Ubungeke uwine mara. Ubungeke uwine. Ngikhona. No left, no right. Busmuzi. Hey. Sawulala. Awulithanda uchuku. Nami ngisayola.